Isimo sishubile njengoba abazali bebesho ukubambana ngezihluthu ngenxa yezinsolo zokucwasa kulesikole. Impi equbuke phakathi kwabafundi iyona eholele embhikishweni wanamhlanje emva kokumiswa kwabafundi ababili abansundu. Into engizwisa ubuhlungu ukuthi kususpendwe laba bethu be-colour yethu, abantwana babo bayalwa. Angipromote ukuthi umntwana wami eze esikolweni, angeke ngibhadalele umntwana ukuthi eze la azoshaya omunye umntwana. Ngimthumele ukuthi azofunda, hhayi ukuthi azolwa, and umntwana wami akasibhuli, akanayo i-history yokuthi uke walwa. Abazali bebala elimhlophe bathi bona bebezovikela abafundi kanye nengqalasizinda yesikole. The school's got to sort this whole thing out, not us even as parents. And what our parents did here today was only just to protect the children, white and black, just to come to school and write their exams safely without any problems. Abafundi bathi kudla lubi ukucwasana kulesikole. We want black children to be treated equally as the white children. Umnyango wezemfundo esifundazweni uyaphenya. Sisuspende ama classes esikolo for iviki ukwenzela ukuthi kube ne cool down period. Sizothi ke sibhekisise labantwana ekuthiwa basuspendiwe abayi2 ababebhizi ngempila ngempilapha ukwenzela ukuthi labantwana nabo bakhona ukubhala ama examinations. Kukholakala nokuthi iningi lamalungu ebhodi elilawula isikole abazali bebala elimhlophe. Umnyango uthi nakuleyo ndawo kudingeka uguquko.